uprising isiyonke iphelele kwashona abantu abanongenisela ku-580 umntwana omnyama engaphumeleki ukuthi bebe ngaphandle bebe more leyo nto ebizwa kuthiwa babethathwa beyobuza ifiyala so abantwana badecide ukuthi abaye eRegina Mondi Church ayikho kude kakhulu no-50 babefika lapha eRegina Mondi amaphoyisa ezwe kuthiwa abantwana behlangene ababambile inkonzo babamba umhlangano sema kuswa njalo amaphoyisa ngena phansi abutheke abantwana abaphuma bacusha amatshe bashaya amaphoyisa base baspread under la khowafa eRegina Mondi owafa eBaragwana Hospital unelimithi igama lakhe weneminyaka ewu-8 ihamba noma wakhe bekuye esibhedlela bathi mabuye esibhedlela uma wakhe bamdubula onyaweni laka left uthe uma ewa ingane yawa nayo ithi yazama ukubheka uma sikunakelephi bayidubula nge9mm edubula ngemuva inhlamvu zazophumela ngaphambili yashona leso sikhathi for 8 hours akunamuntu oyecosha umzimba wale ngane up until kuze umzimba kungabe kukhona umbuzo enawo noma nifisa ukwazi noma nifisa ukuthatha yakona noma yingane ekhona kodwa umbuzo nje oqala questions guys questions ulo umbuyisa ngoba kuthiwa wayalima njengeqhawela la ezweni lethu yini eyenziwa uhulumeni wethu noma iSoweto noma abaphathi bala ekhaya ukuthi bathu bazi ukuthi usaphila yini noma akasekho uhulumeni usethumele abantu kabili ukuthi beyobheka umndeni ogculisekile ukuthi laba abantu ababheka ukuthi ngabe uyena nombuyisa noma kusiyena ukuthi benze kuyikona na so umndeni usuhlanganisa wona ngokwawo wodwa eceleni imali ukuthi uhambe uyozibonela wona mathuba kangangokuba abanye abashana bakhe basadayisa khona la emarket bayafuna ukuyobheka ukuthi yena unikweni isikole lesi singemuva sibizwa ngembuyiso makhubo primary ukuhonora yena angazi noma ngiyabona uTyetsi uqhaza lakhe yina oneshwa ngayo une-museum uma usuka lapha eSotho Theatre amaniza ngala khona indawo eyisinki kade elidlulile ngala kunehostela uphinde uqhubeke kunendawo othi uma ungena phakathi uyibone yonke iSoweto iGoli even eCotton Center yonke into ningenele phakathi kwithawa okay mase mawudlula lapho kunesikole eMorriside sinda kwaqala la khona iMarch ngala ka left khona imuseum lapho iyo honorary machine ukuzithithi mhlambe ukugcina nje futhi kune argument ethi uPeterson akuyena wadutshulwa kuqala khona bathi omunye wadutshulwa kuqala omunye wesibili kume kanjani uHector Peterson kwakungomncane ukuthi adutshulwe ashona ashona ngasemthini owokuqala ukuthi adutshulwe kwakuHastings Ndlovu owadutshulwa eNzansi weneminyaka ewu15 naye engahlangana nokwenza ubaba wakhe wabhala message khona owasibona umntwana